Namhlanje mbukeli wePerfect TV sikuphathela intokazi esencane kodwa la engomeni igilima kakhulu eyigoso lo Team Blue Oqhawekazi. Igama layo uKhetheni noMagugu Mathenjwa. Uzoyizwela kabanzi ngempilo yayo ukuthi ingene kanjani engomeni nazo zonke igameko ebhekane nazo. Nayi i-episode namhlanje thokozela interview yawo. Ubano bengaqala jive. Ukubulelo ngenza nje na emhlabeni kodwa. Ungenza nje. Kodwa nankinga sikhulu. Okay. Impi yamasosha, impi yamasosha. Impi yamashangane, impi yamashangane. Ubani isikhokho, ubano bengaqala jive. Phakamise seve. Ayiphelele. Sibuyile nesiqephu sanamhlanje. Sikuphathela intokazi enetalent elisimanga. Eyaziwa kakhulu ezinkundleni zokuxhumana eshaya ingoma enenkosi phakathi. Leader ya Team Blue. Kodwa uzayizwela konke kuyo namhlanje. Sisi sakwemukelwa ohlelweni lethu. Unexpected umxolisi. Sibonga ukuba nawe, sibonga ithuba. Ngiyabonga kakhulu ngiyajabula nami ukuthi ngizithuba ukuthi ngikhona la. Ubani noMagugu shisa ikhotha kangaka ezinkundleni zokuxhumana abantu bonke baleli gosa leli. Masichazela kapheshane ngayo. UMagugu wamatheni Sibongo okuhlala ngihleleni lethu ngikhulele kwaMashuba M. Amakhaya amaba umhlaba yalengane. Inkosi nje incane nje akhulile nangale ndlela. Hey. Hayi mina ngizothi sisomdala ke lona ke. Musushadile ngithi. Ngiyadinga ukubona usisomdala. Ayadili ukuthi uzaka ushaya. Awushaya. Uzaka ushaya. Ama-CV asabomele ilethe. Ziyawushaya ngedaba. Angisazi mina. Yadlala. Oh, hayi bafethu ngizwele sencane ntwasa focus esikoleni kahle nalime kancane. Fethu awusichazele kabanzi isukaphi le yathindlu iqalephi yonke lento lena. Ukhulele kuphi kwaMashu kodwa wasusuhlala eNewlands right? Sisuyisiwe eNewlands. Yazi ukubala kwakho ubala indawo engamalokishi. Thina sazothi ingoma into yasemakhaya. Awusichazele iswaphi mhlawumbe isuke ekhaya begida khona la mhlawumbe kuneqembu kanjalo kwenze njani mfethu? So indaba yokuthi ngiqale Oqhawekazi ingoba benginokuya emakhaya. So ngibone endaweni so kuyasina la kube mnandi ngomjalo. Because ngiyena umuntu ojwayele ukuya emakhaya kakhulukazi. Ngiya ngaleso sikhathi ngesuku ekholisini isipoqa. So ngabona ukuthi yazi lento yinhle ngalaya kodwa bengiyibona einsizwa. So ngaqala ngabuya ngala ngaya ehostel yaMashu ngihlangana nomuntu uKhalathi. Umuntu nje wamiyeza nje uKhalathi. Ngase ngicela yena because ubesilela inkosi lasenkandla kuthiwa uMasili. So ngase ngicela yena ukuthi makaqeqeshe ngiyithanda lento. Awaqeqeshwa Awazi lutho. Angazi lutho njalo. Angifaka kuyena uMasiliba ngasimela uMasiliba ngathi it was for 2 years. Ngesimela uMasiliba ngayithola lapho ingoma yabesilisa. So ngabuka ukuthi okay yazi ngasekhaya yikho lento once ngayiqala mhlawumbe baningi abantu abangasebenza uthando lwayo. So ngayiqala ke ngayiqala ngithi kuphela it was 2016. So kwaba khona iqaqaqa yazi lento enamantombazana asemanyeka ngasebathi okay angibele ngishiye phansi mhlawumbe lento angidalele. Only to find out ukuthi abazali bebeyithanda and bebebona i-way forward bebona khona mina and ngibenalo ithemba lokuthi nakhona la yakhona nalento. So basibangcela bathi no angivulelini because ngase ayingiright ngizoqhubeka nje njengoba abantu besilisa ngesineleyo because anginawo ukukhuluma. So ke ngaqala Oqhawekazi nabafithi sasina wena ngibacela mina ngibazi ukuthi sebehleli abasasini. So ngaqala ke nabo ngoba ngizobonelana sabaqala kodwa Oqhawekazi 2018 it was December 2018 mhla 6. Qala nje umhlanganisi into Oqhawekazi sabahlanganisa kuzobe manje. Yachaza sabona ukuthi isuka kude lento lena. But without support abazali ngakho ngokwenza. Ngabakwenza. Ngoba wena ngithi usufuna ukugive up. Yeah, besifuna ukuyeka mina. Kahle kahle ngase ngiyekile. Selithi nje ngizoqhubekela nayo ngoba abantu besilisa. Because ayingilethele ukukhuluma ngento azokhuluma kakhulu. So sengithi nje ngiyayeka aqhubeke Ninedrama.
Besifazane. Fanele ngithi 2018. Yes, Oqhawekazi ngaqala 2018. Ngelinye iqembu ngaqala 2016. Ukuthini ukukhula? Uyabona iqembu manje uma ungasichazela kabantu urecruiter kanjani? Ngihlezi ngena lapha epagini lelo. Ama-question amaningi abantu ngabajoyina kanjani Oqhawekazi? Kwenziwa kanjani? Yonke leyo nto le namhlanje sifuna ubaphendulele abantu ukuthi ukuze uthathwe ukuze ube nenhloko khona yakhona kwenziwa kanjani? Okay, ukuze uthathwe Oqhawekazi fanele ukwazi ukusina noma ukwazi ukuphila. Fanele kube khona ngisho kuthiwa ukwazi asesimbona umuntu ukuthi lo akakwazi kodwa simnikeza u2 days ngokunothando lokuyenza lento. Akuphoqelekile ukuthi uyitshintshe ukuze ngibona abantu bebuza ukuthi lamajiji kuphela no. Oqhawekazi inhloso yami kwakuwukuthi ngitshengise abantu ukuthi amandla abantu besifazane bangakanani. Yabo. So ngathi no angizokukhetha ngithi mina akube lamajiji kuphela ngizothatha wonke umuntu yabo. Nosenephutha mhlawumbe asebenze abone indlela okumele kuphilwe ngayo as amantombazane as ama-teenage. So kwakuyile inhloso yami for umbuzo lo ukuthi Oqhawekazi namajiji. Yes. For laba ababuza ukuthi-ke Oqhawekazi kujoyina kanjani kufanele ukwazi ucula nomseni noma utshengise ukuthi into uyayazi uyayithanda sona uyayithanda kuphela awudingile nje into ey'ningi angenwa ngemali cha bona nje fanele ukwazi lezo zinto lezo nokutshengisa ukuthi into uyayithanda noma ungicela eceleni uma ucela ufundisa ukusina ukuze nami ngikwazi ukungena Oqhawekazi nami ngiyakwenza lokho akunankinga ukwenza lokho menginesikhathi mase kuba yiningi lapho uthatha khona eqembini isikhathi kuba kanjani? Asinasiqondile sokuthi lana sizothatha abantu as soon as sekhona abantu engibafundisile babakuleli izinga labakulo ngithatha abanye abantu. Uqale wayiculela wedwa ey'nkundleni zokuxhumana noma uqale Oqhawekazi kuqala babona abantu ukuthi engane nethalente noma uyiculela lezi wangiyakwazi ukucula khona ko-TikTok abantu bebona ithalente? Ikuphi okuqale kuqala? Into engiqale kuqala ngangiculela lento oyiculela kuhambe imicimbi yami semakhaya izingathi sendaweni kamasho uyazi nawo so bizo ngiculela ngiyabona nje nami ngabona ukuthi khona nami engasengikwenze. So kuthe sengijoyinile-ke iqembu labantu besilisa abakwazi ukusina ngajoyina ngangena ingoma yabafana ngakwazi ukusina ingoma yabafana ila ngisengikwazi khona ukuthi okay uthi ngibiza amantombazane ngizoculela ngithi fine mase ngiyafundisa lokho nami ngafundiswa khona. Okay, namhlanje sisehlele ngifuna nje siyahlahle ngisiza labasemakhaya bahlale benemibuzo ngiyazi ngeke uyiphendule mningi kakhulu mfethu ama-comment lapha ngeke ubaphendule bonke kodwa namhlanje sisala aphezulu ukuthi esibona ngathi abantu abaningi babuza kakhulu like ukuthi onjani umuntu ongajoyina ukuphi indawo la eThekwini ongajoyina Oqhawekazi? As long as uzokwazi ukubuyela emuva ngesiqeda manje ngithola transport wakho okwakhe uyadependa kodwa ukuthi iziphi iy'nsuku sike si-organize thina i-transport ibalekela senzela ukuthi amantombazane awafike emakhaya esafe. So from Manzimtoti uthi Mlazi uthi Chesterfield uthi Malenile uthi Malenile uthi idolobha la uthi masho susekhaya phela la tuzuma lindelani nanda Karatha sibalamba inyama so labo Newlands nje so sesenzela ukuthi umuntu angabi nenkinga because amajini ethu akuthatha isikhathi eside uthola ukuthi sebo-6 yabo sebo-6 amateksi ayaphela akusekho safe silapho ukuthi imali eqinile sikhipha yabo si-organize imoto kodwa mekuvalwe iy'kole ijimi yashesha ukuqala mana izibona indawo zokujima ojimela kuzo umama noma abasekhaya or indawo yokujima abasendaweni abakusaphotha ngayo noma nisebenzisa yiphi indawo yokujima? Sisebenzisa indawo eziwu-2 zokujima sisebenzisela amasho nesintuzona suke koyedwa wethu mhlawumbe kuwo so sisebenzisa indawo eziwu-2 nje zokujima. Eyi into mina engikhathaza kakhulu inamba amantombazane vele nonke ngamantombazane uwena imeneja umeneja kanjani bonke labantu and nibangaka eqembini? Eqembini siba 66 ningaphosisi
kulula ukuba manager because ngenkathi ungena siyakutshela ukuthi ngeke simncane kokuqala okwesibili siyakuxosha if uzazi ukuthi umuntu ongakwazi ukulandela imithetho ungazoqala nje uqala because la sisebenza nabantu abayimisele and lento abayenzi ngoba bephoqo bayenza ngoba bethanda so uqala ukubhidlela kwakho ulimaza abantu abaningi so ingakho umthetho uthanda ukuqina and umuntu ongangezwa ngempela ngeke ume phela sokubuye emadodeni abafanele awazi umthetho wakho uqine kanjani akucengo wami emadodeni maniphathisa nonke lo system lo wonke umuntu kufanele eziphathise namhlwana ama-group wonke umuntu usuke fanele eze ngaphandle kokuthi isikole noma kunesithi siqinile sine-understanding kodwa wonke umuntu usuke sefanele eziphathise naye-ke le ngihlekisa kakhulu amagama abo ubani obethana amagama because yabo example mangithi ngibuka uBhathanani iBhathanani la belukuphi njengeBhathanani ngibona umamkhulu ngiyabona umamkhulu umzimba ngibona ubipiliza la ubipiliza liqhamuka lena ubipiliza amagama ngibethana kanjani alright so kukhona nje mhlawumbe into ethephecelezi ozoyenza ezodana ukuthi sikubize ngaleyo nto elapipiliza mayichaza cause wafika evelele uzongopipiliza lapho uthwele ukubopha amagoda amancane esikoleni ukuthi elokuthanda ukukhulu ukuthi uthisha wathi hey wena amagoda amabili uthwele aqala kanje abamiza ngopipiliza so kuzovela afika vele igama lakhe kanjalo abo uBhathanathi sambona ukuthi kubovu lo sathi hayi uBhathanathi ngicala nje ba age ngiqala 16 years hayi ngangabona umgagida mina kwakufikile uthi khona ukuhamba naye wakubuka sifonile ukuthi Sifoni uthi mamncane uSifoni hayi uSifoni uyalo uSifoni kodwa khona abamthanda kakhulu lapha ku-TikTok abavele bembuze bengabonga amveza amavidiyo ubani Bhanisi nomzwezwe Bhanisi nomzwezwe hayi amabhozi engoma omunye sesize ku-straight umuntu uzohlupha abantu ukuthi yini igosi engagidi igoso lalimala ngosami ngake ngayenza ivideo ngichaza ngathi lemoto endaweni yakalenti so bathi udokotela if ngiqhubeka ngiyilo ngiqhubeka ngigida ingoma kakhulu ngizoba nenkinga uzofika isikhathi la singanqono khona so ke ingakho ke ngasasinasin sengisina mekuphoqa ngayi leso sikhathi and mekwenzeni lingasini yo unyawo lami ani belisavumele livuvukale lenkinga nje kwakhulu okay uthi maphoqa ikunjani uthi wakuphoqa bese sihlangene namaboso engikabi zamishoda hayi mina ngifuna ukubeka ngakho ungagidi because phela safuna nje ukubona safuna futhi uqhubeke phambili manje masemnqonya unyawo yabo usakwazi ukwenza kahle uma sishoda kakhulu la sesikuze sidedele ngo4 abantu bakwazi ukukhululeka okay ukhona umuntu omdala ongamlele iqembu bookings ongadayo into kanjani noma nje iqembu lakho manje uyiwena nje akekho umuntu omdala and ngeke ngathi ngiyazama ukuthi kube khona umuntu omdala then zathingana naye ku-right si-right sinje imithetho like i-right and nami ngibona khona ukuthi okay ngiyaphoqa because khona abantu abangakwazi ukususa ingoma ngale ndlela kufanele ngabe bayisusa ngayo uthole usanendlela nje engachazi ngaleyo ndlela ukuthi singasusa ingoma sikampoqa ukuthi ngaphandle iphathi ukuthi ngisusa ingoma okay mana-ke mfethu khona mina namanje umbuzo ongihlupha mhlawumbe nasekhaya ungihlupha ukuthi yabo mina masikambi ingoma ngiyakuthanda lokho but angikwazi nje ukuphakamisa unyawo engifihla lokho umfundisa kanjani umuntu lezo zinto because hayi yawona uma leza ngane angikwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani inkinga ngendlela unyawo luphakama ngakhona abalwa ngakhona babegate wonke umuntu lapho uyahlanga kuyabona ukuthi iyaphathizeka lento iyenzeka but angazi kwenza kanjani kulula ukufundisa umuntu kusini kulula ukufundisa umuntu kusini especially umuntu okuthandayo kusini so mozophoqwa ngeke ukufuna so once umuntu wakwazi ukubhalansa nokuqonda nesihlobo unyawo nonyawo sesiyibonus leyo wabhalansa waphawalo wakwazi ukuhlanganisa ihlobo ukuthi ungageji ihlobo nokusithela izona zinto ezibalulekile lezi ngomeni
ngoba ungaba nonyawo olude kodwa ungakwazi ukwenza lento kufanele ngabe lechaza. So mase unonyawo olude usuke wena usunebonus. Khona abanye bayafuna ukululwa-ke. Siyabalula laba abafuna ukululwa-ke. Benza ukuthi nawuzama ukushayelana ngishayelana bekwazi ukuzenza njalo. But-ke mina ngiyemfundisa umuntu ukugqoza nokuthi-ke ahlanganise ihlombe nokuthi-ke mase sithela fanele sithele kanjani. Amabuye emuva ngakuthenga ungikhonzela ukubhathana. Ibhathana thina. Chaza igama lakho lokuthi ibomvana lo. Uyaqala iqembu lakho Oqhawekazi. Ngiyazi yabo manje iqembu lakho yonke into ihamba kahle. Siyabona abaqashi ngapha nangapha. But ngekuhlala nama challenges. Osubhekane nawo uqala iqembu lakho. Usumelishinile waqala nawo. Yini enyewe ama-challenge mhlawumbe ngaba sendaweni lapho khona or maphi usubhekene nawo since ungenile engomeni? Ama-challenges aqhamuka nabantu abaseceleni not ama-challenges aqhamuka ebantwini. Oh, like maphi laba aqhamuka nabantu? Abantu ba-create ama-fake account ngokuqala lokho. Okwesibili bethuka abantu ngalawo ma-fake account lawo. Abantu bayitshela ukuthi mina cause mina ukuthi ngaphatha ama-page ama-page ethu nje Oqhawekazi. Abantu bacabanga ukuthi lento esiyenzayo siyenza ngoba siswele emakhaya. Basithatha kancane abanye babona abona bona wonke umuntu bacabanga ukuthi siswele emakhaya ngoba siyenza lento. Not knowing ukuthi lento esiyenza isport nje sisiseceleni sinazo impilo zethu nathi sizenzayo imindeni yethu. Because sihlangane nabantu besiqoshele ukuthi bona bawodokotela bona bayini. Mengasithiwa ngiyaqala ngiyabala manje inkabi zami izinto ezizwa bengathuka isimanga but ngeke ngibale ngoba funa behlale nale information nokuthi besibuke njengabantu abaswele ku-right kakhulu. Ngelinye ilanga uyohlangana nami ngathi le ngane ngisimilayo sengihlele ofisini lami uzoqashwa yimi. But uyazi uyayisho lento le kodwa khona isitori esangithinta kakhulu. Ngeke simention ngegama but ngicabanga mhlawumbe one of the worst igama wena nabhekana nazo iziqembu. Hayi lijwayele. Abona nje lijwayele. Abantu ufike bone njengamanje uzoshiya inamba yakho la ebone ukuthi unabo Oqhawekazi ukuthi kuzokwenza kahle. Hayi bacela ukuthi beze emcimbini wakhe. Kodwa masefikile asabaphathi kahle ngendlela. Awunzima la lo muntu unengane. Ngingathanda ingane yakhe ilale ngale ndlela uma uthi balalisa kabi ulala ungadleli. Bayibona leyo. Kwenzakalani? Esiphi nesigama ongasibekela sona kanjani? Iziningi igama lesizenzela. Zenziwa abantu. Especially la sisahlanganisa khona ngempela ezithi. So manje ngeke besakwazi ukwenza lokho sisihlanganisile. So ngalento uthi 1 sithi 2 sesisuka sa. Ayincengene. And people do not understand what once you pocket deposits so pocket deposits I will. Yes. I will. Awubatshela na. Ekhaya. I will deposit musuyikhokhi. Yabo bayasilisa ngalokho. And abanye basongela ukuthi bazosise inkantolo and I'm like how? Because into yokuqala ngikusendela yona mongibingelela. Cela ukuthi ngikusendele yonke into ozobhekana nayo. Ngikusendele yonke into ejonge njalo. If wena usukwenza okulona uthini akwazi phela ukuthi singahlaleli imithetho. Usayibhandile nithi uvumile kuyanto umsendele. Usevumile kuyanto leya. Ama prize enama kanjani ahlukahlukene. Ahlukahlukene abafani angithi uyasinimcebe ifike izolo imicimbi sesifike usuku. Yeah, so abafani ngamaprize nabo. Engezolabize eyangosuthi ehlala. Mana vele ngisenaziwa ngo-Team Blue. Ngiyabona ngihlabe ngo-blue but ngeke ngiyazi ukuthi nje ngihlabe ngo-blue imali efuneka uzithele imvunulo all stuff. Nithengela imali enjalo leyo. Or ngithola ama-sponsor somewhere. Bekuyimali yethu. Ama-sponsor aqhamuke manje. Bekuyimali yethu nje esithi ngayo imvunulo. Sonke lesikhathi lesi ngoba nje sibe nabazali abasupporting ngale ndlela isimanga
namanje base-support. So kube imali yethu nje imvunulo nje isikhathi esiningi nje kube imali yethu. Into yokuqala umuntu esenza sure ukuthi right because siyazazi ukuthi siyasebenza lana and kufanele sisebenze ngokuyimisela ukuthi nobunye umuntu asibonayo asithande. Phela shuthi ngiqashe ibhasi uma no-performa 66 wenza kanjani? Uyasho ukuthi udinga abantu abangakanani. And kuhamba abantu abayimisekeleni, abantu abajimayo, abantu abayizwayo into ngaphansi. Because bakhona abanye abathi okay now uthi blue sifuna ukungena wena sine umuntu for leso sikhathi lesenze ukungena. Futhi mase ngenile kube khona izinto ezimxalayo ezenziwayo khona. So lo muntu akajimi kodwa siyabona ubhizi uyazenza izinto noma weekend. Asimthathe lo muntu lesiqala balabo abajimayo abayimisele eqendini abazokwazi ukuthi balule. Because ngifuna ukubuyela le yase-Newlands. I-Newlands yazi indawo ilokishi makhaladi dominated yi-Union East. Ikhona ney'ngane khona elokishini e-Newlands zakhona seyijoyinile eqembini. Ukuthi isencane. Kodwa ikhona zikhona ifisayo zihlale zimhlophe. Letha kule msuna 16 nje uzomela. Uyayibona nenhle kanjani le emphakathini because manje intombazane kusalokhu icabanga ihleli lapha ku-Instagram wathi ngene ibe preg isencane. Uyayibona into eyenzayo inhlanjana emphakathini. Ngiyajabulisa ngoba vele inhloso yami yona. Sithemba ukuthi nabanye bazobona amagane akho. Bakwazi ukuthi befike lezi ndawo yami. So asikho isidingo somuntu omdala angakabi nenkinga nabantu engibambisene nabo abakanginikeza inkinga. So abakanginikeza isizathu ngithemba and ngiyafisa ukuthi kungabi thina sodwa esikanje. Ngiyafisa ukuthi nakwezinye indawo kube khona amantombazana ayenzayo le nto. Okay. Uselapho uthi uyafisa ukubona nakwezinye iy'ndawo kube kanje. Uzizwa kanjani ukubonile ey'nkundleni zokuxhumana uposte base-Newcastle Team Pink babiza ngazi babiza Team Pink omele isizwe. Yeah, kanjalo wasesizweni wasesizweni yanga. Yes. Mbona nepage lakho liyakhula senziwa kakhulu. Phela wena vele followers yakhe iphezulu. Yeah. Uzizwa kanjani ukubona abantu ukuthi bahamba ama-footstep eni? Ngiyajabula kakhulu ngoba kwakuyile inhloso yami. Yes. Kwakuyile into engangifuna vele ukuthi amantombazane ey'ndaweni ey'ningi enze lokho okufanele ukuze bona bezama ukuyigcina nabo ngendlela abangakwazi ukugcina. Yes. Okuyiyona le ndlela lena indlela ebhizi kakhulu awusitholi isikhathi. Azi indlela esingenandaba ngayo ngama-event singazi nanokuthi khona into ekuthiwa iDurban July, iDurban July. Ubiza ngokuthi iDurban July? Ngisenazi nanokuthi i-date yakhona nini because sisuke sibhiziswe singekho. Ngaleyo day singekho because zonke lezi zinto zama-event kuthiwa khona ubani bala asizazi zonke lezi zinto lezo because sisazi ukuthi sinomcimbi thina ngomgqibelo. Thothi ngalo mgqibelo lo sinomcimbi nentamba kufanele siye kwindawo. Awuphazamisa esikoleni la bafundayo nawe ushiba bathi uyafunda? No, akuphazamisi. Akuphazamisi mina because iphakathi nesonto ngisekhaya no-weekend ngisebusini. So nabo ngokunjalo sebejwayele nje lo mbili ukuthi phakathi nesonto sisikoleni ama-weekend sisosini. Phakathi nesonto belenzele ngoLwesibili ngoLwesine siyajima. Okay. Iyiphi indawo ekude senayi-perform kuswana eThekwini? eSegoli. Egoli? Yeah, so eSegoli it was April mengaphosisi. Yeah, eSegoli. Qashwe khona? Yeah, siqashwe khona. Iyenzeka le nto. Yeah, iyenzeka kakhulu. And angifuna abantu bengabazi amandla abo. Especially amantombazane because ngicela ukubona kakhulu ngoba ngibona libala kakhulu. Manje mina ngifuna ukujoyina Oqhawekazi. Siqale kuthiwa Oqhawekazi hayi phela sikokazi thina. Ucela nini? Oqhawe. Amaqhawe. Amaqhawe. Sinungena thina siqale lethu. Sithi Blue Boys. Bona bafethu senza njani insizwa mina. Sizofanele ihlanganise. Emagoseni akhona. Maningi. Yeah. Khona nongamelana nawo. Ngeke ngithi akekho. Ngeke ngithi futhi ukhona ngoba ngikwazi amandla abantu. Ngisho wazi amantombazane. Ngeke ngithi ngeke futhi ngithi ngoba amazi amandla umuntu. Amuzwa abanye abalembuya. Kodwa alikho elithusayo. Alikho elithusayo. Alikho elithusayo.
ngeke phela iphele le show lengashayelanga ngisho umcoko. Hawu. Awashayela isho hodwa. Yo, yazi mosho njalo vele ibaleke kanjani. Awu ngeke. Isho ingoma oyithandayo wena. Eziningi phela bezwe. Angithi uyabona. Phakathi se-7 ngobizana. Ikhethe uthi angikhethe. Ikhethe ethi phakathi se-7. Le ngoba phela idinga ukuthi uyivumele. Uthi uqale bese uyifuna ngabe ngibuza umphimbo wami unenkinga. Ngakwazi ukungaba nenkinga. Manje kufanele ngiqale mina wena uvume. Kufanele ukukhuluma manje bese ngiyakuphimbisa. Ngiyashaya uyiflu manje ngeke ngikwazi ukubheka. Siyachazela manje. Ikhona engabhekho. Yini engabhekho nje? Ayikho noma. Ayingoma engabhekho. Izonke ingoma zakho ziyabelela ngibhekela. Wabe uyawuzoziphenga masiphinde kuba naso ohlelweni vele nami ngizobe ngi-right la. Shaya into yakho ukuze unumber 2 uqhamuka ngaceleni. Manje ayivumi iflu yami. Tokutshana nemezi kakhulu. Manje Uyakuthanda udokotela. Ngiyangithanda ngisevisa nakubantu abe bazothi futhi awufuni into engingi kodwa ngokucula. Makanje e-studio angifuni abantu befune mina uqhaza kuthiwa ngilede mina. Ngendlela into engizobe ngiyenza lapha. Manje mina ngile-title isimanga. Hayi angibangabazi abantu laba. Hayi impela manje ngiyengikwazi. Usho serious ngibani? Ngifuna ngeke ngijabule uma ngishayelanga. Hawu ngishayela hayi ngeke. Ngabe ngapheli le show le. Sezama interview ukuze kushaya isasa. Yo. Impi yamasosha, impi yamasosha, impi yamashangane, impi yamashangane. Ubani isikoko, ubani obengaqala jive. Ukhulela ukwenza nje na emhlabeni kodwa. Ukwenza nje. Kodwa mina nkinga sikhulu. Okay. Impi yamasosha, impi yamasosha, impi yamashangane, impi yamashangane. Ubani isikoko, ubani obengaqala jive. Phakamise 7. Ayiphelele. Benefit. Ngizwile bafethu qhamuka kanjani. Benefit. Ubona ukukhula kwakho ke. Kakhulu endimeni senikhona. Ubona manje nama followers nqaba ku TikTok. Uyibonile le power social media. Idlale indima social media. Especially TikTok. TikTok idlalile indima. Udlala indima enkulu. Yes. Yabona kube ngiyamazi umuntu walethu TikTok ngabe ngidlala emgoqweni ethu inkosi noma ngithi insizwa ngithi intombi yami. Le nto leyana iya promote amabhizinisi ethu. Kakhulu. Iya promote amabhizinisi ethu. Amandla a social media angwathathi kancane makhulu. Sila sikhona ngenxa ya TikTok. Uwodwa nje. Amanye bese sesifollowisha nje kubona kodwa indaba iqala ku TikTok. Yes. Uzwile mbukeli sakuphathele nokhetheni nomagugu umgabadeli umathenjwa la studio sethu sayidlalela sayixoxela naye la ukukhula weni ku TikTok kuze kwanivulela indlela njengombuso wamaciko nazizwa kanjani ningxenye yamagoso azobe khona engomeni kazolonke phela lento yayinto enkulu kakhulu ngifuna uqamba kumina kwakuyinto enkulu kakhulu ukuthi nje ngizwe ubhutikezana bethi angijune umbuso wamaciko bengihlalise nezinsizwa engihloniphayo ngoba uphinde nje ubhutikile ubhutiface nobhutisani angihlalise nje eduze kwezinsizwa ngazizwe ukuthi okay yani intombi yakho nami ngidlalile indima ngishiyile nami la ngigama class engihamba nami khona abantu abayongikhumbula ngento enhle. Exactly. Yeah. Okay. Sakubona nomagugu ngelinye ilanga engena emculweni. Angithi sokuphululeni. Angithi usaleyo uluve face to face.
amagosi but manje sebesekucule ngamaskandi face to face usana ngena recent sesamuze ngomeni khona ingoma asani bonke amagosi labo okay qala kogadla ngithi insizwa semakhaya kusuka kubo bonke labo bagcina bengenile kumaskandi unomagugu yena ngenzeka phela ukuthi mina angithandi kusasa naziwa ngeke ngithi mina ngime ngokuthi mina angeke yabo kodwa mase livelile ithuba ngiyongena khona and into engishayayo mina ngikwazi ukuqoqa yabo athi khona ukuthandana wasempilweni ukwazi ukuqoqa okwazi ukuqoqa mina bese ngiyaqoqa so ngingangena ya mevele ithuba ngale lavela nje ithuba ngoba liki ithuba engicabanga ukuthi mina fanele ngilibeke manje so once nganikezwa lelo thuba lelo ngiyangena phakathi studio futhi ngazizwa ukuthi angikho bandla ngiyaqhubeka because ngeke ngithi mina ngengena estudio ngakawezwa bandla ukuthi mangakanani wathi kwenze njengoqhawekazi uthi uyaqala vele inyuke yabo ngiyaqhubeka phela senginepressure ukuthi fanele ngiyenze ongaphezulu kwalokho besaqhubeka. Okay. Uye lapho umbuso wamaciko engomeni kazwelonke nagate. No askidanga laphayana. Kwaqaleka late. Kwaqaleka late and sesiku number 45. Sasikude kakhulu. Ukuba khona oqhawekazi kunivulele yiphi indlela? Iziphi indawo ezinkulu senengabe perform ukuthi imicimbi nje lethe baphezulu. Yiphi la na perform kuyo? Segoli kwamele siye kulo wemeya kwasho ukuthi khona ama-complications so ubona so ugcina usupostponile umcimbi kodwa nje besadlalela nje le mcimbi le esuke ibizwa abantu nothi abantu laba benza thothi umuntu ama-competitions esayabona lawa eMatata Festival sithatha position 1 sesiqala ngewa ama-competition laphaya then sibizwa ngoba lesibheke umuntu wenze i-event esihlophe umusana nabafundi nabazibayo nabenzelo ama-event lawo saphefuma nase-Howard ilezo indawo nje ngoba manje sabizwa nasemandeni-ke nanokuthi sisuka ama-invitation abaningi-ke ey'ndaweni zasemakhaya yazi uyabala ubala nje engathi indawo nje encane nje yazi inkulu kanjani yazi ngithula ngiyakubuka yazi ubala ngathi phela ngiyazi ukuthi wena mhlawumbe usaqala iqembu ufuna ukubizwa uma nemicimbi around uMashobulens wakwenza lokho vele usufuna ukuphuma ngaphandle eKZN usukwenzile lokho usufuna ukubiza emicimbini enkulu ngiyazi vele isifiso sakukhula kanjalo usukubona lokho kungemuva nje ukuthi hayi just hayi ngoba kuncane hayi ngiya-appreciate futhi lokho ingoba eme cool lafanele silokhane siqhubeka sikhule usitedele nabanye phela nabo bethu qala lapha la vodani usuqala okay uqale la uye kusuke kukhulu ngaleso sikhathi namanje kodwa futhi nakhona kusakhulu ngenxa ukuthi sisabizwa kodwa usakhula angeke ngithi mina ngumncane akukho planet okay cisha ngokhohla lo mbuzo ngathi ubalekile bahlezi ukubuza na shuthi yahlahle imini admin wale lapha ethi ayiyabona imini admin angazi noma usho mangavumeleki ngophendula uvumelekile nijimelaphi indawo shiya kanjani sentuzuma nakamasho akuvumelekile bezobuka no avumelekile bezobuka nivala amasampo yasebavala abantu bathatha into nje bayenze ya la animeni TikTok sengizwileke akuvumelekile ukuthi uzobuka lapha abajima khona 2 indawo ngeke bekwazi ukisho 3 yakwazi ukumphendula nonke ku TikTok akayijayini awubuke nama comment a1000 ophendula abayeke upha ephinde futhi mhlawumbe efaka upipilizana egida 1000 comment futhi faka ubutternut efaka yabo ngeke cha asengicabangele phela naye okay in 2 years to come angifuni ukuthi o 5 years laba kuzwayo uyazi why ngikhula kakhulu
5 ukude kakhulu. Mangathi 5 years to come. Ngifuna 2 years, ngiyazi 2 years. Ubabona bekuphi Oqhawekazi? Now 2 years. Ngifuna ukubabona isifiso sami. Ubabona bekude kakhulu nalokho. Ngifisa ukuthi kube yithina host event sibiza abaculi bomaskandi abaziwayo. Sibize udijathu abantu basebenza Oqhawekazi Oqhawekazi bonke. Kube yithina host event abantu bezithina. Ngegate ziyakhala amabhidi. Isifiso sami bengafisi mhlawumbe nje ukuvula inkundla lapha. Mase kuqala mhlawumbe nje inkunzi zamaskandi siqala zona, siyazi siqala amavukane, siqala amaduna ukuze kanjalo. Bengafisi nami nje ngithola ithuba lapha nje. Nishaya stage nje. Besifisa kakhulu. Besifisa kakhulu. Besasifakile isicelo. Kodwa besayindile ukuthi siyabuleleka. Hayi khululeka. Ngegate July thina iPerfect TV izobe ikhona lapha. Uzobona sonifica lapha ngegate ngiyakutshela. Umcina ke indoda engenankinga nabo utshatha bonke abasethimbeni abantu abangenankinga nabanye. Bazongifaka futhi. Ngifuna nifike nezinto engidume ngayo. Ngicela ke before sivale uhlelo lethu usho ukuthi uNomagugu utholakalaphi. Share le umsebenzi. Ngicela ungayishile uzofa WhatsApp. Uzofa. Ufonela ukuthi ayisisi. Ujethi na umsebenzi atingodayisa. Utholakala Team Blue. Mangifuna ukuyiqasha. Mufuna ukuqasha ngicela bandla uye kulontsuzana ku Instagram wethu uthi Team Blue Oqhawekazi. Instagram wethu ujwayele uTikTok maninga ama-message laphana suke uthola ukuthi uzofica ama-message awu-200 and something yaphezulu. Ngizobona la seqaleni ngicela ukujoyina Team Blue, ukujoyina Team Blue, ukujoyina Team Blue. Uthola ukuthi umuntu othi cela ukusiqasha uyezansi. Uyayibona lento leyo akasakwazi ukusithola. So bengicela bandla besebenzise kakhulukazi le page lela ku-Instagram. Because iyona engavamisile ukugcwala kakhulu. So Instagram Team Blue Oqhawekazi. Bani? Oqhawekazi. Oqhawekazi. Team Blue Oqhawekazi. Team Blue Oqhawekazi. Ayikho number kufonela. Ikhona inamba ithi 066. Akusiyakho simela kwaseya personal unit. Okay. Ithini? 068 3123 694. 068 3123 694. Okay. Uyayibona la screenini phansi. Ufone kuphela uma ufuna ukubaqasha. Uma ufuna ukuncoma hamba ku TikTok futhi bancome khona. Uma ufuna umfonela yena ke angazi uphendulela yena. Siyabonga sisikhathi sakho iPerfect TV. Siyalifisela nje Team Blue iqhubeke ikhule njalo. Udlula umnyalezo wami uBhathanathi ipipilizayo. Nomzwezana. Bafethu lapha emakhaya siyacela namba no subscriber like ama-video ethu. Sokufayela nayo ivideo yethu ke enjoy until next time sithi nje thina aware.